Iqiniso ngibingelele kulo lonke izwe kaMthaniya jikelele. Lona enikhuluma naye uqinisela okwangcobo isibongo. Uqinisela ubiza inkosi yamageza njengamanje futhi nje kuzoba kabili uzobe uqinisela nenkosi yamageza ngoba ukusebenzayo kwezomculo. Inkosi yamageza le ngiyikhipha njengamanje umhla ka-5 nje ngiyangena e-studio ethi kuyimanje abandayo abalungisa impilo sistilani iyeze album ebutambela ngabe buthambile. And futhi ngenze ngendlisi ushiyefu ayudoti bana sidala angeke ukhipha udoti ngiyamthembisa nje kakhulu wonakele kakhulu le album bafowethu ningibona nje kade ngiriyeza njengamanje ukugcina namhlanje konakele impela nje angazi ngiceza ngithini ngicela abantu balunge bafowethu ngizonazisa ukuthi iphuma nini album itholakala nini. Amen ngibonge kuleyo ndawo.